Kuyintokozo ukuthi sikhulume nawe kwi-channel kama uPastornik i-channel iNewFlix bonga nje ithuba lokukhuluma nawe ngokukhethekile kwi-channel sicela kabantu benze okubaleni okufanele ngoba ukusubscribe nokulike noba amalunga le-channel nokuthi abantu bayaqhubeka kakhulu bafone nje ekseni kanza ukuthi ningafoni ngo3 ekseni ningafoni ngo6 at least ngo9 abantu bayafana nasebusuku at least nifoni before 6 singakhuluma after 6 only if mina nawe sivumelene so besibheka la iphupho lika fortune teller uthi makhosi umuphupha ke intshe ostrich in bracket nake singakusho ngenje into yokuqala sikusho ukuthi intshe i-ostrich ngolika George angilazi ke leli gama elisho i-ostrich ngaphandle kwentshe ngesizulu intshe yaziwa ukuthi iphila isikhathi eside into yokuqala ufuna yazi iphila isikhathi eside almost over 40 years or up to 40 years or more iphila intshe ihlala nopartner wayo oyedwa for a longest time yebo ayile nale iyafocus intshe is more protective, is very protective, I mean of amaqanda abantwana bayo yabo should it dedicated to abantwana bayo yesilisa nesifazane ziyashintshana namaqanda yabeka le ziyashintshana kwagada amaqanda so kune that unity yokubambisana ukusenza ukubambisana lokho singakusho 2 iyakwazi ukuthi iphuza amanzi lamanzi waphuzile alasi isikhathi eside kuyona emzimbeni yabo is strong asisho njalo so naku ke singakusho ke la uma uyiphupha ke nje lenyoni le eyintshe number 1 uma uphupha intshe siyithatha njengophawu ngelubi uma uyithola noma nje uyinikwa lungasho nje ukuthi sokuzothola umlingani okhululekile futhi okukhuthalele kepha ke okungenzeka obuya ngalawuleki noma ubuya benolaka uJobe 39 verse 30 ke amaphiko ezintshe abhakuza ngokujabula ngamakhombe nezimpaphe zothando nake singakusho futhi number 2 uma uphupha intshe kuwuphawu oluhle uma umuntu okhomba ngophakathi uyibona lusho nje ukuthi lindela isimo sempumelelo noma inqubekela phambili empilweni noma emkhakheni wakho 3 uma uphupha futhi intshe kuwuphawu oluhle uma uyamukela intshe lokhu kungabe kusho ukuthi mhlawumbe usukuzoba umuntu onolwazi novelele noma oqavile ongenzeka mhlawumbe ephinde ube nenhlanhla wengamela mhlawumbe isikhundla noma uqoqobala isikhundla esiphakeme ngenxa yegalelo noma namava osuku nawo yebo 4 ngiyenzeka futhi uma uphupha intshe kuba uphawu oluhluma umuntu nje ompofu noma umuntu osuke engemile kahle osuke nje lusho ukuthi ungalindela isimo sencebo ungalindela isimo senhlanhla nesibusise esikhulu esuke sizofika ngendlela engalindelekile number 5 uma uphupha futhi intshe kuyenzeka kuba uphawu oluhluma umuntu ompofu olungasho nje ukuthi usuke mhlawumbe uzoza udaba noma udaba oluthile oluhle nolukhulu ongalilindele number 6 uma uphupha futhi intshe sikuthatha njengophawu lubike uma uzungezwe izintshe lungasho nje ukuzibandakanya nabantu abaningi abangalungile uJobe 30 verse 29 uthi ke ngingumfowabo wamakhanka nomngani wezintshe okusho ukuthi kungasho nje ukuzungezwa abantu ababi mhlawumbe futhi abangelona usizo kuwe number 7 futhi uma uphupha intshe singabe sithi nje kwesinye isikhathi kuyaba uphawu olungelubiki uma uzungezwe izona izintshe lo ngabuye komunye lingasho nje ukuzungezwa yidalwa izasendle yabo esuke zikukhusela esuke zikuvikelile yabo number 8 kuyenzeka futhi uma uphupha intshe kuba uphawu oluhluma isendlini osuke nje lusho ukuthi usuke mhlawumbe uzophila isikhathi eside nangaphansi kwezimo ezimbi osuke uhlangabezana nazo kodwa still usuke uzokwazi ukuqhubeka uphile usuke uzokwazi ukumelana nazo zonke izimo phinde uphile isikhathi eside yabona number 9 uma uphupha futhi intshe
kuwuphawu lubi uma isikuhlasela olungasho mhlawumbe ukuthi kumele uqaphele ngenzeka kunomuntu osuke ezokukhaphela lo muntu lo umuntu osuke umbone ngathi ulungile futhi engathi akanamngozi kodwa ezokukhaphela ofuna umqaphela. Isililo 4 verse 3 namakhanka ehlisa ke ancilisa amazinyane awo, indodakazi yabantu bami isinonya njengezintshe zasehlane. Number 10, umupho futhi intshe kuwuphawu olubuma ikuhlasela. Lungasho nje intukuthelo nokucasuka okuvela kuNkulunkulu noma okuvela esidalweni sakho. Asivale ngokuthi ke number 11, umupho intshe kuba uphawu lobuma ilimele. Suke nje lusho ukuthi kumele uqaphele uzungu nokukhashelwa okuzayo. uMikha 1 verse 8, ngenxa yalokho ngiyakukhala ngihewule, ngihambe ngihlutshuliwe, ngihambaze ngenze isililo njengamakhanka, ngikhale njengezintshe. Siyabonga ke besibheka nje udaba lwentshe ukuthi nako ngasho intshe. Siyabonga ke, ngiyakuthemba ukusizile ubheka le video kukhona ukucaciselile la ucacele khona. May God bless you.